everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapie Stories, and today I'm talking about sikhuluma ke guys ngomkhokha. Niyazi ukuthi ngabe kuyiSunday sikhulume ngokuzokwenzeka ke kulomdlalo ke eniwuthandayo, kodwa ngazi usuqala ukudavuza ke lezi izinsuku guys, anami angazi guys ke angazi ukuthi kuzokwenzeka nini ngebandla likakhulekani, njengoba uMamZobe ethe nje unomkhosi who must take over her husband's church. Is MamZobe playing us with the suggestion ekubeni azi ukuthi unomkhosi akekho nje esimweni esiright? Is she planning to outsmart uNdlovu and take over the church? I'm saying that guys because uMamZobe wacela uDifa ukuthi ke a take over ibandla, kodwa ke uDifa ke wanqaba. Asaze ke guys, kodwa ke uNdlovu yena shem akazibekile phansi, uzimisele ngampela ke ngokuthi aligcine ibandla ke likakhulekani. Into ke ezokwenzeka, uNomkhosi will go to kaMthembu and apologize to the whole family, but uManzimande ushaya phansi ngonyawo uthi ngeke amxolele noma eseguqe ngamadolo noma ke sencengwa nawo mama basebandleni ke. uManzimande ushaya phansi ngonyawo uthi ngeke aze amxolele ngoba ke uNomkhosi kunjenje kungenxa yemisebenzi yakhe, ingane yakhe ayikho nje yancatshwa kungenxa ke kaNomkhosi ongakwazanga ubonisa ukhulekani ke indlela. Indaba ke ezimnandi ukuthi ukhulekani uzobuya guys, kanti ezibhlungu ukuthi uzobuya ke eseyisidumbu. Kuzotholakala ke isidumbu sakhe ke entabeni, ebese ke umndeni ke uyaqhubeka ke nokumngcwaba. uNdlovu will continue with his game yokukhohlisa ibandla likakhulekani athi uyaphila akashonanga, and kubose ngazuthi ke uMamZobe akasayingeni ke eyokudlala ke ngebandla likaNgoza. uNdlovu stood up and tell the church ukuthi ke ukhulekani is alive, yize umzimba wakhe usutholakele wangcatshwa umndeni wakhe. Asazi guys, siyobona isiphetho ke salendaba ukuthi ke kuyogcina kuphi, kodwa ke ama writers ngathi asezoqala ukusibhora ke manje mayelokho esigidagidisa nje endabeni yodwa, because istory sikakhulekani sidle sona inyanga yonke. ukhulekani wahamba makuzophela ke uOctober, namanje sakhuluma indaba yakhulekani. But anyway guys, sizolinda sibone isiphetho sale ndaba. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.